uJulius Malema ubona ithuba ngekhathi ehlangene nama-fighters akhe emaningi lapha wasebona ngcono akhwela dilike uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ushiya ngalazi ethi uyindoda eyigwala nede wabona ukuthi akekho wabona ukuthi ngcono akhulume ngaye ukhathele uyena ukuthi aloke edonsela phansi igama lakhe uma ngabe efuna ukukhuluma kuGeneral Khan uloke emhlanganisa ne-EFF akayifuni leyo nto yena uyamqonda umuntu elizihlola bekhuluma nazo into ephawulekile ukuthi izimane zashaqeka nje zangakhombisa ukuyithozela lenkulumo yomholi wayo kokuqala ukuthi uJulius ethi ekhuluma nezihlole zakhe zikhombisa ukungahambisani naye behambisana naye ngenkathi ehamba amacala lapha eboshwe yi-AfriForum sengathi kulokhu kuhlukile ke kuyena yena uphambanisa into ingaye ayikho ngenhlangano sengaba khona ke enhlanganweni abazama ukumdefend kodwa sengathi badefend into engadefendeki laphana izandla zakhe ziphakathi enkohlakalweni uJulius kuyavela kunendaba ezivelayo zokuthi ubebizwa noma ingasikhatsini umswazi uJothani umswazi usowadlula emhlabeni ambizele efarm lakhe leliyana ebebuye kushiswa impepho ekameleni lama wakhe yazi uJuju indoda enenkani but ukubizwa noma ingasikhatsini noma kanjani agijimaye lapho kusho ukuthi kukhulu abekuhlanganisana leya ndoda asaze ukuthi uJulius ngalezi inkulumo zakhe uyapi kodwa ngeke ngakusho kuma video aphambili kunevideo engayisho ukuthi uJulius sengathi uyaphuma esandleni phumileke kuloko uJulius futhi ngeke aze ayithola isupport la kuthina sila kukhona khona umkhwanazi ukuthi uyathanda noma akathandi yena kusho ngesingayo befuna ukuyilawula i-ad hoc committee nemadlanga commission ihambe ngoline wakhe lo akwazi ukulawula ngayo inhlangano hlukileke lokho leya nto izilawula yona uma ngabe yena engene ngempela yabona le energy nayo mhlawumbe kuyofanele ayisebenzise ukuya lapha kumadlanga eyozigeza njengamanje ungcolile futhi akayeka abalandeli benhlangano ngaphandle abayazi lento akuyona abahlangene futhi nayo into ayikhulumi ngenhlangano ikhuluma ngaye siqhu sakhe ngebhadi ke enhlanganweni EFF sengathi akazi ukuyithola idiscipline ngoba abaholi abakhona inhlangano leyani ikhandeke ngabantu abasebasha ayinabo abantu abakwazi ukukhuza enhlanganweni uyindoda engakhuzwa nje ezilawulayo uzwa ngaye noma uyaxoshwa kumkanjalo nje ngokaJulius so kuloko ke asazi kodwa siyazi ukuthi uthinte noma upitchiza ibhathini wrong umkhwanazi nezinto akhuluma ngazo semva kwakhe siyiSouth Africa sizomshiya uMalema noma ngabe ubethandwa noma ubehlonishwa kangakanani kwezepolitiki kodwa kuloko sengathi uyingcwabene nalesikhundla hlale silobizela sokuba upresident sengathi sizomshiya ngoba makwaya kumadlanga definitely akabuyi wamfana lapha kumadlanga yakwilizwa laphana ayuzukwenzeka lento le yokuthi abize wonke intatheli ayithandayo ayihlalisela phansi ayijele yonke into ayithandayo yena athi azimbuze imibuzo akuzukufana ke this time mningi imibuzo efanele yekuyena kuningi okungacaci ngaye samkhumbula ukuthi okunye kongacaci uthe lapha ku-Youth League uMalema ehola imali engango-25,000 kodwa enamabhizinisi awacashisile ngabantu abathize lingekho igama lakhe aqhubeka ayenza adla ngayo amathenda wathenga imizi koSentini wathenga amaplaza kwabanjeyana iSouth Africa yenza ngathi ayiboni iyabheka le ngoba yazi ukuthi indodana yayo la kodwa ke mayiseganga akakhohlwa phela ukuthi lezi zinto asolwa ngazo ukubulala izwe ezinye zalezi zinto asolwa ngazo kunenje simple kuthiwa uyakwazi ukuthi aqhuquzele abantu athi abadla umhlaba othize kwiqiqi futhi yena ashone ngale ngemuva ayofuna umsebenzi wethenda yokuthi labo bantu badilizele leyo mjondolo uma ngabe iqiniso leyo nto umholo njani ungenza leyo nto washa Malema
kubi-ke this time thithi